Sanibonani, sanibonani, sanibonani bangani bami emakhaya, bangani bami abahle, kosonto sikole, koyinkulisa, ko-grade 1, ko-grade 2, ko-grade 3, ko-grade 4. Ngiyababingelela bonke abangani bami abahle engibathandayo, abangani bami abalalelayo, abangani bami abathanda iy'ncwadi, abathanda othisha babo, abathanda abazali babo. Niqhubeke nithande-ke imfundo bangane, nithande-ke iy'ncwadi bangane, nithobele othisha benu, nithobele futhi-ke nabazali benu, nibalalele-ke, ningabedeleli bangane-ke. Umalume-ke lona obingelelayo bangane, umalume-ke wey'nganekwane kwiKholo Khumalo TV ku-YouTube bangani bami, bangani bami abahle engibathandayo, umalume-ke wey'nganekwane, umalume wey'phicaphicwano, umalume-ke womlando. Ngizonilethela-ke inganekwane-ke namhlanje-ke mayelana-ke noKlebe, uKlebe-ke weshane-ke bangane-ke kanye-ke nesikhukhukazi-ke. Babe-ke bengomakhelwane-ke endulo. Angithi niyakhumbula ukuthi ngelinye ilanga ngake nganitshela ukuthi-ke iy'lwane-ke zayikhuluma-ke endulo, zayikwazi ukukhuluma bangane, ikwazi ukuxoxa indaba-ke nezinye-ke iy'lwane. Onkukhu laba babekwazi ukukhuluma-ke, onogwaja, oyeshane, oKlebe babekwazi ukukhuluma, kodwa-ke manje abasakwazi ukukhuluma bangani, sebeyahluleka manje ukukhuluma bangani-ke. Angiqale-ke bangani, kwesukasukela, kwesukasukela, thani nicosi phela bangani, kwesukasukela. Nakho-ke, nakho-ke kudala bangani kwabe kukhona uKlebe-ke nesikhukhukazi, weshane nesikhukhukazi-ke, babe omakhelwane, babezwana, behlalisane-ke ngokuthula noxolo bangani bami-ke. Inhlalo-ke yabe-ke iyinhle-ke ihlabahlosile, babencedisana-ke ngazo zonke-ke iy'khathi-ke ekuxazululeni-ke iy'nkinga zabo-ke bangani bami abahle engibathandayo. Ngelinye ilanga-ke uKlebe-ke weshane-ke waya-ke emzini-ke wesikhukhukazi, wasifica-ke isikhukhukazi-ke namatshwele aso-ke sisebaleni. Sawubona makhelwane, kubingelela isikhukhukazi. Yebo, sanibona nonke, kuphendula-ke weshane-ke uKlebe. Usihlasele ngani ekuseni kangaka wemakhelwane? Kusho-ke isikhukhukazi. Oh makhelwane, nginohambo namhlanje-ke, ngizobuya ntambama, ngakho-ke ngicela-ke ungibekele nasi-ke isikhiye sami lesi-ke, isikhiye-ke sendlu yami lesi-ke, usigcine-ke ngize ngibuye, kusho-ke weshane. Kulungile makhelwane, ngizokugcinela isikhiye sakho, kusho-ke isikhukhukazi, kuphendula-ke isikhukhukazi. Awu, abongeke weshane-ke uKlebe-ke, abongeke uKlebe-ke, maqede-ke angene-ke indlela-ke ahambe-ke. Isikhukhukazi-ke naso-ke sangena-ke endlini-ke sabeka ini isikhiye bangani ndawana thize-ke. Ngephutha-ke isikhukhukazi asisifihlanga isikhiye bangani, sasibeka nje ngobukhulu ubuvamba, ngobukhulu-ke ubudedengu-ke, nina bangani bami-ke. Kwase kwenzekani-ke bangani? Kwase kungena-ke elinye lamatshwele-ke esikhukhukazi-ke endlini-ke, lapho-ke isikhukhukazi sasikade sibeke khona-ke isikhiye. Awu, lasibona isikhiye, lasithatha bangani, lahamba naso, laya-ke kwamanye amatshwele ayedlalela-ke ezaleni. Awu, ajabula amatshwele, sebone phela into phela yokudlala phela, utho phela ayezodlala ngalo bangani-ke. Ajabula kakhulu kwazise naso leso sikhiye sasicwebezela bangane, sisihle. Awungeshwa salahleka isikhiye lapho-ke amatshwele-ke edlala-ke ezaleni-ke. Awu, wafika uKlebe ntambama, weshane-ke ntambama-ke selande-ke isikhiye. Isikhukhukazi sasibheka isikhiye, sasibheka isikhiye lapho esasikade sisibeke khona, kodwa-ke phinde sisithole isikhiye. Sabuza kubantabaso isikhukhukazi, bavuma abantwana ukuthi cha, basibonile, kodwa-ke ngeshwa-ke silahlekile ngenkathi bedlala ezaleni. Awu, sasuke sinamathambo-ke, saqala-ke manje ukuqhwanda isikhukhukazi, saqhwanda, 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 sifunana-ke nesikhiye-ke ezaleni, kodwa-ke phinde-ke sitholakale isikhiye. Kwanhlangazemuka nomoya bangani-ke, wathi-ke weshane-ke uKlebe, njengoba ulahle isikhiye sami nje, mina-ke sengizodla amatshwele akho manje, ngoba-ke manje angisakwazi ukuvula-ke ngingene endlini yami ngiyoziphekela ukudla, sengizodla amatshwele akho-ke manje. Awu, uKlebe wangenela amatshwele esikhukhukazi, wawadla bangane, wawadla bangane, wawadla. Kusukela ke ngalelo ke langa ke isikhukhukazi saqhubeka ke nokuqhwanda ke ezaleni ke, silokhu ke sinethemba ke lokuthi ke singase ke sisithole isikhiye sikaKlebe ke, isikhiye sikaYeshani ke, kodwa ke kube ke inhlanga zemuka nomoya, lutho ukutholakala isikhiye bangani ke. Uma ke sibona ke uYeshani ke ndiza ke phezulu ke isikhukhukazi ke sibiza wonke amatshwele aso ke, kubalekwe ke kuyongenwa ke endlini, bangani bami ke. Kuze kube namuhla ke izikhukhukazi ke ziyaqhwanda emazaleni ke, zifuna ke sona ke leso sikhiye ke salahleka ke emandulo ke. Uma ayibona ke ithunzi, isithunzi ke soYeshani ke lundizela phezulu ke, ziyabaleka izikhukhukazi, leso naleso sibiza ke, siqoqa ke wonke amatshwele aso, siwabize ke, kubalekwe ke kuyocashwa ke endaweni ke ephephile bangani bami ke. Yavela ke kanjalo ke inzondo ke phakathi ke kwezinkukhu ke noKlebe ke noYeshane, yaphela bangani bami. Cosi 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 bangani bami, ngiyabonga. Baphila bangani bami, baphila bangani bami, yaphela.